Abantu baseNingizimu Afrika abevile ekhulwini namashumi amabili abalandwe edolobheni equbuke kulona iCoronavirus iWuhan eChina bazotheleka kuleli zwe kusasa ekuseni. Indiza abalandwe ngayo ilindeleke ukuthi iyothi cababa ePolokwane bese bengeniswa ehotela elingaphandle kwedolobha nalapho ke bezogcinwa khona izinsuku ezingamashumi amabili nomuvo. Namhlanje iqinisekiswe ukuthi bangamashumi amabili nane abantu bakuleli zwe abatheleleke ngeCoronavirus. Le ndawo kuzogcinwa kuyo abantu bakulelizwe abalandwe eChina ivalwe thaqa akunamuntu ongenayo nophumayo kuyo kanti iqashwe ngelokhozi. Ithimbe liyolanda abantu bakulelizwe eChina selikubeke kwacaca ukuthi limi ngomumo. We just want to say thank you for the message of support. Thank you for everything that has been prepared for us in South Africa. The team is ready, still in high spirits. We're just finalizing our final briefing before we go to the airport to go and pick up your people. Senyukile isibalo sabantu asebehaqwe leli gciwane lapha eNingizimu Afrika. At this point, I do wish to announce that as of this morning, the numbers of people who have confirmed positive has risen to 24. From that point of view, we're moving from 16 and then there are 8 new patients. Njengamanje iNingizimu Afrika izama ngakho konke okusemandleni ukuqinisekisa ukuthi leli gciwane alinawo umthelelo ongemuhle emnothweni wezwe kanti futhi sabhekisisa ukuthi uguqulo yini umgomo othinta ezokuvakasha. The issue for us is to be able to evaluate how much impact and our response to it so that we can limit the effects to ordinary South Africans. Wonke amehlo azobethe njo kulabo ababuye eChina kusasa. Kusenjalo ngokwezibalo zakamuva zabangenwe igciwane bacele inkulungwane nengamakhulu 200 abantu abanaleli gciwane emhlabeni kuthi eAfrika babe ngaphezulu kwekhulu.